Yo. Hayi ngigunde kahle ke boss. Uyayincanya leli hairstyle. Kakhulu enenyoba ngena. Alright hayi, ngikucharge 50 rand. Akuna flop. Exe athi ngibambe na icall la. Exe dynamic nje yami ngafonelwa nguwe banda kukhambani. Check ukuvanga mfowethu, yazi ngiyakudinga ndoda. Ngilapha baba shop, ngisagunda ikhanda la. Wena ungakuphi? As usual. La e-studio. Yabona nje ngisathatha ukushaya ama-hit la. Ufuna phela ukushayela ijika bro. Enazi emalangeni bengisacabanga ukuthi manje ngikuvakashela yabo lapha e-studio sithi ukupheka ama-hits. Uyazi nawe is 2026. Ringivari la. Lelo nyaka lokufanele sikubambele izandla zoyithu. Njengama-plastic and something uyachaza. Ishu. Producer shaya ama-punchline. Mntwana yami, uzobona ngawe-ke masofika-ke la studio. Ya, nami ake ngicale lapha endlini ngithutha ukugeza nginuke kamnandi. Shy number. Ziwe.